Let's begin question 6.5. Ku 6.5 bathi, if the concentration of CS2 changes by X moles per cubic decimeter, write down an expression for the equilibrium constant Kc in terms of X. Ukuzokwazi ukuphendula le question le udinga ukuthi ubuyele kulesa statement abasishilo lapha ebesithi the volume of the container is now doubled at temperature T. After a while, a new equilibrium is established. Uyabona leso statement leso isona esizokusiza ekuthenini uphendule le question. Ake ngilokhuzeke ngiade nje enye into ebalekile okufanele uyazi. Uma uzokwenza i-table leka KC, uma bekunike ama-grams, that is initial grams of ama-reactants, ama-rows kwi-table yakho azoba u-4. Uzoqala eyokuqala kube yini? I-initial moles, i-row yokuqala leyo. Kwesibili kube yini? Kube i-change in moles. Esithathu kube ama-moles at equilibrium. Bese kuthi S4 kube i-concentration elokhuzana at equilibrium. Le table ke kade ngidwebile ekuqaleni bikuveza konke lokho ama-rows emangaki ewu-4. Uma bekunike i-concentration, amalokhuzana bake sithi bakunike i-initial concentration, not i-concentration at equilibrium. Uzolandela ke imithetho, ube ne-initial concentration, ne-change in concentration, bese kuzoba i-concentration at equilibrium. Buka lapha, ukuze sikwazi ukucalculate uKc, sidinga ini? Sidinga i-concentration at equilibrium, not initial concentration, not change in concentration, but ini? I-concentration at equilibrium. Uma sinikwa ama-grams noma ama-moles, sisebenzisa wona ama-moles ukuthi siyothola ini? I-concentration at equilibrium. Fanele ukwazi ke lokho ukuthi ama-rows aba mangaki? Aba u-4 uma unikwa ama-grams, ama-initial grams noma unikwa ama-initial moles. Yabona nje la ngisebenzise i-initial concentration, change in concentration, equilibrium concentration, ama-rows amangaki? Awu-3. Angibali leso iveza i-ratio kanye nama-reactants nama-product. Angibali le row le. Kodwa ngibala ini? Ngibala le row yokuqala okuyi-initial concentration, ngibala i-change in concentration, ngizobala i-equilibrium concentration. Okay, ake sibele kwi-question. Kwi-question bathe i-volume is doubled. Uma i-volume iba doubled, basitshela ngendlela eziphansi zokuthi i-pressure isincishisiwe. Ake sithi sine nama-container nje amabili kanje. Kulama container lana le kune piston ephusha. Bese kuthi le nakhona ikhona ipiston kodwa manje siphezulu. Lapha sidila nani? Nama gases. Okay. Buka lapha. Uma siphusha lento le, siphusha si-increase i-pressure. Yabona ukuthi ama-particles la si-assume ukuthi la ama-gases. Uma siphusha noma si-increase i-pressure, uma sinyusa i-pressure usuku yabona ubaqazi ulukhuza upoqoza ilokhuzana u2 liter we-drink noma o1 upoqoza usuku increase ini i-pressure lapho. Kodwa mase udedela wenze njani? Udecrease ini i-pressure. Buka lapha ke la sinento ekwazi ukuthi ishone phansi iye phezulu. Lento lena ke sithola kuma pistons ezimoto nakuma generators. Uyabona ukuthi isikhala la sokuthi lama particles abe khona sincane, njoba sisincane isikhala lama particles lawa noma lama bhola lawa anjani aseduze. Njengoba eseduze kuchaza ukuthi concentration yawo enjani inkulu la. Uyabona? Inkulu ngoba ivolume enjani incane. Ivolume mayincane ipressure isuke enjani? Isuke enkulu ipressure. Buka lapha. La ivolume isinkulu, ama particles manje ngenxa ukuthi indawo enkulu ayamuva, i-concentration yawo isinjani? Isincane manje ayisafani nala.
isincane concentration la. Uma concentration incane cha ivolume njani inkulu. Ivolume mayinkulu ipressure njani incane. Bathini ke kule question le. Angithi bathe uma ivolume iba doubled. Uma ivolume doubled kuzoba njani ke? Ipressure izoba ncane. Ipressure mayincane iconcentration izoba njani izoncipha. Ngoba bathe doubled. Lapha kule question la ku 6.5. Bathi expression ka KC izothini uma iconcentration ngalo ishintsha ngobani? Ishintsha ngo X. Uma ishintsha ngo X ngoba bathe ngaphezulu. Bathe ngaphezulu angithi ivolume njani iba doubled. Kuqonda ukuthi ke iconcentration ngalo izoba u-half. Izoba u-half phela ini i-concentration. Ngoba ivolume njani isinkulu ivolume. I-concentration njani iyancipha izoncipha ngobani ngo-half. Kwi-equilibrium yokuqala sithola ukuthi i-concentration ngalo bekade kubani ku 0.5 mol per cubic decimeter. Khona kuleyo equilibrium ke babesebenza njani sebedabula ini sebedablisha ini i-volume. Sebethi 2 times volume banciphisa ini i-pressure. Ngaleyo ndlela ke le concentration le concentration isizoba bani u-half wale number le. U-half wale number bani ke u-0.25. I-concentration akusiwona ama-moles labuka la initial concentration, change in concentration, equilibrium concentration. Yindaba ngithi u-CS2 uzoba halved. Yingoba uyi-gas. Angithi la kade ngikhuluma ama-gases ukuthi i-pressure mayinkulu, i-concentration yama-gases banjani iba nkulu. Kodwa i-pressure mayincane, i-concentration iba njani iba ncane nayo. Nalo u-S uyini uyi-gas. Buka lapha i-reaction noma i-equation phezulu. Uyi-gas at equilibrium le equilibrium yokuqala i-concentration yakhe kubani u-0.23 mol per cubic decimeter. Sicalculate le sayithola kubani u-0.23. Ngoba ke volume is halved, that is i-pressure lena bayinciphisa. Naye lo ngoba phakathi le container eyodwa ama-gases awuthiwa ku-container eyodwa. Hayi ukuthi kufike kube ne-container yokuqala kube ne-gas yokuqala, i-container yesibili ilokhuzana i-gas yesibili cha. Bobabili laba bangama-gases bakwi-container njani efanayo. So ne-concentration ngalona izoba bani izoba u-half kabani ka 0.23. Usuzoshaya ke ini i-calculator yakho uthi 0.23 times u-0.5 lokho kuzokunika ini u-0.115. Nakhona kuseyini kusayi concentration. Buka bathe uma i-concentration ka CS2 ishintsha ngo X. Buka change in concentration, i-change ithinike kalo ithi X mol per cubic decimeter. Lo X umele ivalue ethizeke. Asiyazi ukuthi kanjani. Uyayikhumbula la mthetho lebe ngade ngisebenzisa A B C, A minus B is equals to C. E plus F is equals to G. U-A minus B is equals to C usebenza kuma-reactants. Buka bese kuzoba khona omunye umthetho wani we-ratio. Umthetho we-ratio ngithe usebenza kuphi? Kwi-change. In this case nani sine-change in concentration. Ngoba i-ratio ithi 1:2. 1:2 kuno 1 la 1 ngawubhala. Kuno 1:2. Okusho maku X lo somphinda kabili ukuze abe ubani u2X. I-change ngalokhuzana esinikiwe lesitshelwe ngayo. Sesisebenzisa le change le ukuthola bani ukuthola lo usebenzisa ini i-ratio. Ngithe i-ratio isebenza kuphi? Isebenza la. Ake ngilokhuzeke ngilabelishe namalokhuzana ami ngoba lo i-reactant ngizothi A B u-C. La kuzoba bani D E F. Ngathi uzobona umehluko la. Ngoba sine concentration kuphela la. Ngizoba no A B C D E F kuphela.
lo ABC umthetho wakhona uthini? Uthi A minus B is equals to uC. Lapha ngoba iproduct lena sawuthini? Sizothi D plus E is equal to uF. Is equal to uF. Umthetho lo wani wama product. Buka. Ngoba ireactant la engiqala ngakho engikusebenzisayo okusalayo kusale lapha ya. Kuzoba bani ke? Kuzoba u-A wami ubani? u-0,115 minus u-B wami ubani? u-2x is equal to u-C. Shuthe esikhundleni sasi sengizofaka bani? u-0,115 minus 2x. Kanti la yini leya? I-product. Le umthetho wama-product uthini? Uthi D plus E is equals to F. Shuthe u-D wami ubani? u-0,25 plus u-E wami ubani? u-X is equals to F. Okushuthi la isikhaleni sika F ngizofaka bani? u-0,25 plus X. Umbuzo ke ufuna ini? Umbuzo ufuna ini i-expression ka-KC ukuthi izoba ubani uma u-CS2 eshintsha ngobani ngo-x mole per cubic decimeter. Sengizawubhala ke i-expression kabani ka-KC. Ithini ke iformula ka-KC? Iformula ka-KC izothi KC is equal to, khumbula ama-solids, ama-liquids asonjani asiwafake kwi-formula ka-KC. So sesothi ke KC is equal to i-concentration kabani ka-CS2 all over i-concentration kabani ka-X to the power bani 2. Then ke la sesothini ke 0,115 milokhu zane reactant leyo fanele siqale ngani ngeproduct 0,25 plus X all over u-0,115 minus 2x to the power 2. Iyona expression kabani ke le manje ka KC. Iyona answer le okufanele wenze njani uyibhale lapha ku 6.5. Ngiyema lapha.